No. Ubona into ngubambe ngesana sisodwa kanjani? Hey, ngeke uphinde uyithole indoda enjalo. Kusho ukuthini Pholoko? Hello everyone, hope usuku lakho luhamba kahle. So today sizobukela uNgizwe ephoqwa uLwati, First Lady of Inkabi Records. Hey bo, kodwa naye Ngizwe yindaba ngempela. Angazi ukuthi nje uyathanda nje into ehlangene nedrama kulezi insuku, left and right esikhuluma ngayo, senze lokhu namhlanje ngeke ukhole wenzeni. Nangoku phela uNgizwe ke sisuwela ingane uLwandlonkulu eSeychella. Nakapho akacabange umzomshela phambi kwabantu. uLwandlonkulu kweba senowehlisa umoya phansi ovuzana wamphoxa nje phambi kwabantu, in front of everyone. Asambene ke siyombukela ke uNgizwe noLwandlonkulu begila imanga. Uthi uyaqala kufela, make sure ukuthi ushare usubscribe ukuze ungeke phela uzophuthelwa amavideo afana nalawo. Shone khona ngingamoshela isikhathi sakho because uyangazi angithandi ukuthi ngimoshele isikhathi sakho. Shone khona ke. No. Ubona into ngubambe ngesana sisodwa kanjani? Hey, ngeke uphinde uyithole indoda enjalo. Kusho ukuthini Pholoko? Kusho ukuthi I can do more. No, angifuna amakhehla. No, thank you, sir. No. Ubona into ngubambe ngesana sisodwa kanjani? Hey, ngeke uphinde uyithole indoda enjalo. Kusho ukuthini Pholoko? Kusho ukuthi I can do more. No, angifuna amakhehla. No, thank you, sir. Izwa nje Ngizwe, but I can do more. Do more, but do more. Ibo Ngizwe kahleni bo koLwandlonkulu, you can do more. What more can you do Ngizwe? Bathi ke ugeli ke uziphendulelile ke wathi akawafuni amakhehla, but uLwandlonkulu ayiwazi wamphoxa bongeke. Bathi ke siyobala lana ke ivideo yanamhlanje. Sibe ungqi, I really hope to enjoy the video yanamhlanje. If you enjoy it, make sure ukuthi uyismash lo like button, uphinde usmash nalo subscribe button, and mina ke I will see you in the next video. Oh bye.